Jesu Kristu uyinkosi. Ingakho uNkulunkulu ngempela bazalwane elimisile izwi lakhe mayelana nokuqhina kwenwele kuTimotheo wokuqala chapter 2 verse 9. Uthi uNkulunkulu lapha ezwini lakhe maqonda abesifazane ebandleni akufanele kube inwele ezalukiweyo kwabo ebandleni kaKristu ezoluhlutha lokungena ezulwini. Akufanele uqhine ekhanda umuntu wesifazane, akufanele uxhumelele leseqhinaza namhlanje ngoba kusuke kuyinyoka ekhanda lakho. Kumele ushiye uma usukholwa nguJesu ngoba spiritual ukudanger unenwele ezinyoka phambi kaNkulunkulu. Emhlabeni bengahlala abantu bengakuboni ukuhle na ungaboni kodwa usukunenyoka ekhanda, usukuyidemon phambi kaNkulunkulu ngoba ubona ipredator masuqhenile wenza amasingili ngale nwele leseqhinwayo zizinto zingaka ongadalwanga nazo usukuyidemon noma uhlobisa ushade emqhine emide yenziwayo namhlanje bese yarolela ngawo lapha ngasehlweni kusuke kuyinyoka ilele kuwe kanje. Umulela uvuka ulala nenyoka noma wenza idreadlock kusuke kuyinyoka ubone le demon liyinyoka nje. Uzwa abantu bayakhala esihogweni nje uzolo usalo lo ngemumva bayakhala umuntu esikhogweni abangena ngezulwini noma befundisi abaqhinile babuswa umoya wenyoka benama dreadlock babuswa umoya wenyoka banamoya ingcwele noma ngathi umoya ingcwele bayamuzwa. Ingakho uNkulunkulu angafuni abantu baqhine umuntu wesifazane lo ekhanda la kunjalo kunenyoka zikanje. Ingoba umuntu maseqhinile ngale lezi zokufakela angadalanga nazo sowe inyoka spiritual ugcwala inyoka ekhanda lakho uyalala nazo uvuka nazo ziyamncela negazi. Uma elele zavuka ebusuku zimncela igazi, uma enza amasingili ama dreadlock ufana nedemon phambi kaNkulunkulu. Phendukani abantu besifazane nishe yonke lento. Yakho uNkulunkulu engafuni abantu bakhe baqhine. Yakho esho kuphethe oqala chapter 3 uverse 3 uhloba ke mangabi ongaphandle umuntu uhloba ngaphandle umuntu wesifazane yanelisa the way uNkulunkulu ajale ngakhona. Ungabi ngezinto lezalukiweyo uyasho uNkulunkulu ungaluki into lenza ngoba sokuzinyoka ngoba umoya lo mntwana bebemjabelanga abantu bonke babamshuda abamsaba ambalekile na kanjalo vele wonke umuntu oqhina ngale lezi spiritual usuke nje enenyoka zinamathele kuye. Uma eshutha namhlanje abantu bayashutha beqhinile baso beshuthi inyoka kanje. Uma uNkulunkulu engakuvula amehlo spiritual into ongayibona ngiyakutshela lo muntu umfundisi beulala naye umuntu wesifazana kumama mfundisi eqhinisa unisukelele nezinyoka zimncela igazi ebusuku zicontrol imiqondo yenu imicabango yenu. Angeke nikhona ungena ezulwini noma urelaxile awu relax ngoba uIsaiah chapter 3 verse 24 usho ukuthi ke lasesikhundleni sezinwele ezalukiweyo isikhundleni sezinwele ezilungisiweyo impandla awulungisi inwele zakho umuntu wesifazane. Shiyani umuntu wesifazane lento uNkulunkulu akafuni sogosi khona abantu bayakhala uJesu Kristu ukhona uyabuya uzwa indibandla lakhe ayazi akuhlwithe uma unenwele ezalukiweyo ngoba suke kuyinyoka spiritual. Shiya lento abantu besifazane awu relax nento zakhe awusemise lutho yanelisa the way uNkulunkulu ajale ngakhona. Awufaki namahefu futhi uyathambisa awukwenzi konke lokho ngoba izithinelo zakho zashintsha. Yekelani abantu besifazane uqhina emakhanda nokurelaxa. Yekelani ngoba kusokuyinyoni lala nazo ngoba ubona siphiqile ekhanda lomntwana kanje bemshutha abantu nakanje nabo boshuthwa usushuthwa inyoka ekhanda lakho noma umama mfundisi ushumayela udumisa uthi uzumoya engcina uzumoya engcina ngoba ugcotshwe emkhathini unomoya wenyoka. Inyoka esekhanda lakho lana nazo uvuka nazo uma ushumayela namawiki ushumayela nama makeup unama dreadlock. Shiyani uNkulunkulu akayifuni lento. Jesu uyabuya, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu